siphinde uphumele kama kupastor we-channel. Inamba ke isenze kuphela uma ungumlandeli we-channel, uma member ye-channel. So wena nisinye ntambama uyafona ku-WhatsApp uyangithumela ama-SMS. Fona from Monday to Friday kuphela Sunday esontweni sibhala iTumeleng Tsikazi 3997 amen pastor ngicela kubuta ukuthi if uphupha lo mnyovu untinyela but ugcine uyibulela yonke kutinyela a few but ngicine ngivuvuka etinyawo. So i-angle sizobheka nge-angle yokutinyelwa umnyovu. Okay, nokubulala umnyovu kuhle ngoba kusho ukuthi usuke unqobile igadlo, usuke uzokwazi ukunqoba igadlo noma usuke ukwazi ukunqoba igadlo esiwezibhekiswe kuwe ngesikhathi ulele ebusuku. Okungenzeka unqoba le igadlo ngenxa yemkhuleko noma unqoba le igadlo ngenxa yemithi osuke uyisebenzisa noma okade uyisebenzisa. Kodwa sibheka nje number 1 ngokujwayelekile uma umnyovu inomnyovu i-hornet. So number 1 ngokujwayelekile uma umnyovu uphawu lubuma ukutinyela. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukhona umuntu omubi futhi ongakufisela kuhle ogadla ngemithi emibi. 2 omunye angabheka kanje kwesinye isikhathi umphupho omnyovu uphawu lobuma ukutinyela. Lusho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele uphinde usukume uthole usizo kubelaphi noma kubathandazi ngoba kade ugadlwa uthunyelwa ngezilwane. 3 kuyenzeka futhi uma umnyovu kuba uphawu lobuma ukutinyela olusho ukuthi kungenzeka kuzovukelwa abantu abayingozi bezame ukukukhaphela noma ukukuloya. Siyabonga.